Izibhedlela zikahulumeni nezizimele zibhekene nengcindezi efanayo ngenxa yokuhlasela isombe sesibili kwe-COVID-19. Iningi labantu abathelelekayo lidinga ukuyolashelwa izibhedlela ukufaka umkhakha wezempilo ngaphansi kwengcindezi. Months ago in December this week we had 255 on average new cases per day. And over those 7 days 1,700. Now this very week our daily increase is 1,600. More than 1,400 per day more. Lomkhandlu dolobha usuvulele umphakathi imitholampilo ukuze uhlolwe mahhala okwadala isiminyaminya ngenxa yokuthutheleka kwabantu ukuzohlola. Ukwehlisa ijoka lomkhandlu dolobha ucele usizo enhlanganweni iDoctors Without Borders. Labo dokotela bazophinde beluleke ngokwezengqondo kulabo abazosithola benokhwantalala ngenxa yalolu bhubhane. We still need to get some clarity from the city around our specific roles, but at the moment I think we're going to look to support them in testing if needs be and providing other kind of health services related to COVID, whether it's screening and those kind of things. Iziphathimandla zomkhandlu dolobha seTshwane zinxusa intsha ekakhulu ukuthi ithobele imigomo ye-lockdown ebukeziwe.